Sanibonani ke bonke wolo Indlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe namhlanje ngizonixoxela isigaxa. So umngani wethu usebenza ehotela. Umngani wethu usebenza ehotela uthi makasebenza ehotela bekuyindawo nje ebeyibhizi but beyibhizi abantu abakwi top class abantu nje abanemali nje so mabhizinisi nje and ama tourists nje and abantu abatravelayo baphuma kwamanye ama country baphuma kwamanye ama country in Africa nase Europe. Uthi ke ubesebenza kwi4 reception as a receptionist. Awuthi nangempela no nje njalo ke ujwayele ukuthi a check in no businessman baza banama meeting eGoli. Uthi hayi no njalo nje umsebenzi wakhe uyavuka emsebenzini. Uthi ngelilanga kube nalo businessman ojwayele ukuthi nje a certain time of the year njalo uyafika eSouth Africa. Abese bamchecke in ubhuti akakwazi ukukhuluma any South African language ukhuluma isingisi nakhona singisakhona uyasizwe nje ukuthi and then is not make sure. Uthi hayi ke njalo ke bamchecke in baze bagcina semjwayeleke as staff sebazi ukuthi okay uMr sizothi uMr Goodman. Okay, so uthi Mr Goodman ke ajwayeleke ukuthi njalo afike sesiyamazi sonke ngisho staff nje sesiyamazi ukuthi ujwayele ukufika njalo wethanda ukuhlala kwihotela leli engangisebenza kulona. Noma ngingekho ngisemsebenzini uthola ukuthi and then uyafika azagcine esethe ucela ngoba weyazi ukuthi mina owesebenza ophethe la kwi reception waseyacela ukuthi ucela ukuthi abe nemanamba zami from time to time so that azokwazi ukuthi makafuna ukwenza reservation angifonele and then bese ngiyambukela or whatever, just that relationship nje with the client. Uthi at first I was skeptical ngimtshela ukuthi yazi Mr you can call a hotel but you know ukusebenza hotel so you end up thinking ukuthi mhlambe khona amathubo ozowathola mawune number ka businessman othile because nama was into business at the time. Okay, uthi ke bese uGuy alokho efona ke njalo makazoza eSouth Africa amtshela ukuthi okay I'm coming, I would like to have a room ethile kanjani like webooka nje one of the top expensive rooms njalo ehotela nje. He was just top notch when it comes to indlela ayigqoka ngayo ukuthi uGuy wemubi wayembona nje ukuthi akalona South African kodwa wawumbona ukuthi chelet ikhona. Uthi ke abese yasuka emva kwalokho uGuy ngelinye ilanga amtshela uGuy ukuthi yena ngicela ukukhuluma nawe kunento engifuna ukuyidingida nawe like nje. Abese yamtshela kuGuy ukuthi and then I know into abuze ke masefika ukuthi ufuna ukukhuluma nami abese ethi uGuy no I just want you to have my kids. Kube ngathi manje usowumuntu omshelayo. Athi you want me to have your kids? Athi yeah ngifuna ungitholela abantwana. Uthi uGuy ngishokhe ukuthi abantwana makutheni manje and lo Guy akazokhombisa ukuthi uyangithanda or uyangifuna or uyangishela but all of a sudden usengitshela ukuthi ufuna ngithola abantwana. Uthi hayi ngithi hayi ngizozwa ke. Uthi uGuy ngithe ngisalelele kanjalo engitshela ukuthi ufuna ukuba nabantwana bese yangitshela ukuthi and then no ngiyacela ukuthi sibe ne meeting ngifuna ukuthi sixoxe kunodaba nje ngifuna ukuthi sidingide. Uthi mina ke ekhanda lami I assumed ukuthi lo baba lo ufuna sikhulume ngendaba yamabhizinisi mhlambe ngoba uyangazi nami every time akafikile la wehlale ngibuza ukuthi and then what am I interested in and then ngimtshele abesethi yeah there's a lot of businesses asebenza adila nazo ezinaleyo nto leyo engi-interested kuyona. Hayi uGuy uthi nangempela babe ne-point. Uthi mabahlala ke beba ne-appointment ke bahlala ke nje to a private room lokhuzeni ehotel. Uthi abesethi uGuy uyamcela ukuthi and then yazi kukhona into engifuna ukukhuluma nawe but I don't know if you're going to take it kahle yini noma uzongithatha kabi yini. Ngiyacela ukuthi and then ube pregnant ingane yami but leyo ngane leyo angizi ukuthi ayizukuzalwa kahle wena uzobamba amaqanda am bese masubambile leyo ngane izophuphuma kahle into engicelayo ukuthi ngisebenzisa amaqanda akho ukuthi ngiqhubeke ngithwale. So uGuy ucela udade wethu eSouth Africa ukuthi ucela amithele ingane ezizofa sidliwe inyoka. Uthi sisobantu avula amehlo. Uthi waseyamchazela. Uthi no relax ngifuna ukukuchazela. Uthi makavula amehlo usishokhekile like ukuthi awuyangibhedela wena. Uthi wathi uGuy no relax.
lento ngikutshela yona ukuthi wena uzomithela mina ingane, and lezo zingane lezo ngeke uzwe lutho wena, zizophuphuma ezisikhathi esihamba. Mangilala nawe zizophuphuma before kufike u3 months, and you only gonna do 2 of those kids. And mawuziphuphuma ngaleso sikhathi ziphuphuma, mina nawe sizoba nemali, and mina ngizokukhokhela imali engango 200,000 every time mawuphuphunyelwa isisu. Uthi ugeli ngimbheke lo baba, uthi ngimbheke ngaleso sikhathi angikaze ngize ngibe nengane empilweni yami, engizitshelile nje ukuthi enene angifuni ukuba nomntwana okwamanje ngoba ngangisebusy ne-career yami and trying to fix my life. Uthi but inhliziyo ibe tempted ukuthi man 200,000 angikaze ngize ngibe nawo empilweni yami. Nje useyabona ukuthi okay makaba nezingane ezu2 kusho uzobe no 400,000. Uthi lo sisi ke abese yagoduka amtshele lo baba ukuthi you know what, angikaze ngize ngizwe into efana nale, and actually mina uyangishoka, so I'm not sure if ngizokwazi ukuthi ngiyenze lonto. Akuyona into engijwayele, angazi nje ngizwe umuntu engitshela bukhoma ukuthi ufuna ukuthwala ngamaqanda ami. Ayibo indoda phela ithi ifuna mina ngiyinike amaqanda ami, yena uzolala nami bese ngibe pregnant mina, yena abese inyoka idle lezo ingane lezo engizobe ngiyimithile. But uyangitshela ukuthi kufuneka senze leyo agreement, uthi each and every child engizomtholela yona kusho ukuthi leyo ngane leyo uzongikhokhela 200,000. Okay, uthi nene ngicine ngiconfuse kanjalo, ngimtshela ukuthi I don't know, angazi ukuthi ngizothini, but I just have to think about this. Nje akuyona nje into engavele ngiyenze nje le, angazi ngizwe nje into enjalo. Uthi aphume kusisi, but uphuma nje with ukunengeka nje ukuthi kusho ukuthi lo baba lo sonke lesikhathi ubezama engathi uyamkhulumisa, sonke lesikhathi ubefuna umuntu ozomtholela abantwana ukuze babulawe inyoka. Hayibo guys, amadoda nesibindi. Uthi ke masiphuma kuleyo meeting ke ngiqeda emva kwalokho ngihambe ngidube nje ngingabe ngisamnaka ngisho nasehotela ngoba ubesazohlala isikhathi. Uthi ngingamniki nje attention eningi, shem ngingamniki nje inhlobo, ngimzibe nje abese yavalelisa kusephindela ezweni lakhe. Sanibonani ke ubungiwe lo indlovukazi, ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Lona ke upart 2. Uthi ke uGuy abese ehamba ke a check out ehotela abese yahamba. Uthi uGuy abese yaqala ka angithubelela ama text ukuthi yano ngicela ukubuza ukuthi ufuna ukuthini ngeagreement yethu ngisazobuya eSouth Africa after 6 months, so ngenzela ukwazi ukuthi ngikuphi. Uthi usisi ngithule ngingasho lutho nje bese ngixoxela omunye walabo sisi engisebenza nabo la emsebenzini ukuthi guys, do you know that I was approached by uGuy lo kanje. Uthi enene ucela mina ngimithele ingane, but after 3 months lezo zingane zizoshona. Mina mase zishona lezo ngane sophuphuma isisu sizobe sedliwe ilento le. Uthi kahle ufuna mina ngimnike isibeletho sami ukuze ayenze imali nami ngizokwenza imali. Uthi uyazi ukuthi amantombazane when it comes to imali wonke umuntu nje uvele wathi hayibo it's not like mnike amaqanda ambalwa. Uthi hey ngeke ngicabanga ukuthi no ayikho right lento le engicelwa yilo baba lo. Uthi bese lo baba angifonele bese ngiyamtshela mina ukuthi you know what, angeke ngikwazi ukuyenza lento, ngiyaxolisa, angeke ngikwazi ukuyenza, I don't think I'm capable. Abesethi omunye walaba basebenza khona lapha ehotela ku reception athi mina nginike inamba yakhe ngizoyenza lento eshoyo lo baba ngoba ngiyawufuna lo 400k. Uthi hayi nangampela ugeli makafika afike uGuy esebuya ezweni lakhe sezofika futhi ezokwenza ibusiness eSouth Africa. Unangampela ugeli avume kanjalo uthe kusuka lapho bahlangana ukuthi ugeli ngalelo langa lelo sasazi nje sonke samantombazana ngoba sasixoxile ukuthi okay uyahamba uyolala kwi-suite kalo baba lo. Nangampela ugeli ahamba uyolala kwi-suite kalo baba lo. Makalala kanjalo alale nalo wababa. Nangampela ugeli kudluli isikhathi nje sizugela ukuthi upregnant. Naye ugeli useyasaba manje uyeza ukuthi kuthiwa pregnant. Hambile test wathola ukuthi upregnant ngoba indoda imtshelile ukuthi isisu kufanele ngabe manje sesihlile. Ngiyacela ukuthi uhambe uyo test. Uthathe ugeli nangampela uyathola ukuthi upregnant.
uthi makathola ukuthi upregnant abese yamtshela uGayi ukuthi okay wena into ekufanele uyenze manje kufuneka uhambe uye endawo ye-abortion clinic uhambe uyokhipha isisu. Ukukhipha kwakhe isisu kubulala lowo mphefumulo lowo. Mina ngizobe sengiyaqhubeka ngiyandlundlubala nawe ngizoza ngizokhokhela imali. Uthi nangampela ke umngane usitshelile phela sesiyazi sonke sekuyistory sethu uthi usitshelile ukuthi okay uzohamba ayokwenza i-abortion. Nangampela intombazane ahamba eclinic. Uthi guess what ke uGeli makafika lapha eclinic nangampela bamnike izinto zokwenza i-abortion ayenze i-abortion. Amtshele kuGayi ukuthi uzomfakela imali kwi-account yakhe. Nangampela uGeli ajabule ukuthi guys sengikwenzile uGayi uthi uzongifakela imali amfakele isamba as promised amfakele 200,000. Uthi umngani wethu ke akuphilanga insuku ezingakhi uGayi emfakele 200,000. uGeli wagulela ukufa washona. Uthi we ngabe mina lo. Uthi ngabe mina lo washona lo baba lo weyazi ukuthi enene kusho ukuthi uthwala ngawe direct. Thwala ngawe kanye nesibeletho sakho nengane yakho. Uthi lo baba after leyo ntombazane ishonile asiphindanga sambone ehotela. Akaphindanga weze hotela lethu. Kusho ukuthi usethi makafika eSouth Africa booke kwelinye ihotela athi makabhukile abese yaqhubeka namantombazane. Uthi usola ukuthi shuthi into ayisuke izele eSouth Africa constantly usuke ezele ukuthi azokwenza ukuthi amantombazane akhiphe isisu bese egcine seshonile indlela athwele ngayo. Isixwayiso ke mantombazane musana ukuthanda imali kakhulu. Imali ongayazi ukuthi iqhamuka kuphi. Okay, right, thank you.